Oyingenza kwethu-ke nibekele namukele kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video igama Msizi aka Inkosi Admin. Uma uqala ngona kule channel qiniseka ucinzele subscribe thola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Kuba usizi izolo ngesikhathi kungcwatshwa labo abadlule engozini yemoto ngesikhathi imoto ababehamba ngayo ishayisana namaphoyisa. Kule ngozi ke bashona bonke abantu ke noma ke washona bonke abantu washona ke abazali kanye nezingane zabo ke emndenini kuthiwa ke sekusele izingane ke ezincane eziwu4 ke zona ezazikade zingahambanga ngemoto. Lezi indaba ke zathinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana babeka ke imibono yabo ehlukahlukene. Nangomunye uthi ukufa ngeke ukubalekele usuku nendlela yofa ngale ikhona ibekiwe ngisho ke uthi ungahamba ngemoto esegcikeni uthuke ugibela itekisi kwakubekiwe noma ke makubekiwe ukuthi nizova nge5 zika January engozini yemoto nonke ke no4 nizofa nje kungamane kube u2 na2 ezingozi ohlukene. Sengisho ukuthi ke akunasidingo ulokhu sixeka ke lo mndeni okwenzekile ke bese kudala mfisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi wena mcabangani ke ngalolu daba ngoba ke ezinye zezindaba lezi ezathinta abantu abaningi kuleli viki noma ke kuleli sonto esisuka kulona.